Right, siphinde sinibingelele futhi babukeli nabathandi be-B2H TV. Kusewuyena uHard Cash lo, ngoba ngake ngasho ukuthi kuzokwenzeka sibe mhlambe nodaba esiliphethe njengalelo langa. La uthola ukuthi umuntu mhlawumbe ukude ngendlela yokuthi asikwazi ukufinyelela kuye, kodwa uthi uyafisa ukuthi udaba lwakhe luzwakale, beluzwe abanye mhlawumbe futhi engasizakala. Nangu-ke la umfowethu uma esho uthi okay, angingasho ukuthi ubalekele kuphi kodwa ungowaseNewcastle. Abakhona-ke abangakubo nje uma beyibona le video bazosho ukuthi oh usibani bani, ngoba vele uthi ngakubo kuyaziwa into eyenzeka. Angazi noma ngizothi wayenza noma, but-ke wayenza ngoba vele iyamthinta naye, okumbangele ukuthi egcine nje sebaleka eseya la ahleli khona. Uthe ucela ngisho kuyi-one, it's either igama noma isibongo, ngingakusho konke. Isibongo uthe ungakwazi, angazi noma uZondo noma uZondi, but esikhulumile naye, siqalile last month ukukhuluma naye. It's between uZondo noZondi, sengisikhohliwe kodwa isibongo sakhe. Igama-ke ngilikhumbula kahle kodwa ngoba sengize ngasho isibongo kanti uthe ngisho one, ngingakusho kuyi-two. Nendawo asuka kuyo eNewcastle ukuthi kuphi neNewcastle, wathi ngingasho. But ngisho ukuthi yena usuke eNewcastle, abantu bakhona bangakubo bazomazi ngoba bazokwazi ukuzwa isitori bese bebona ukuthi oh usibani bani. Kodwa kufisa kakhulu yena ukuthi udaba lufike kulabo abamenze waze waba i-reason yokuthi ebaleke. Uthi-ke lo mfo wayefisa ukuza kwi-channel ezosho udaba lwakhe, ngesifiso sokuthi la bantu vele begcine betholile, kodwa unfortunately eyukude lo mfo, ukude, kanti ne-channel yethu ayikabi nawo amandla kangaka ukuthi ihambe indawo eyikude, futhi-ke yayizohambela udaba lomuntu oyedwa. Okunye mhlambe uma ninesifiso sokuthi umuntu like mhlambe nimuzwe ekhuluma or like i-voice note, nalokho singakwenza kube ukuthi vele kahle kahle lokhu akukho sohlelweni noma kwamanye ama-programs e-B2H TV ukuthi kuzogcina kwenzekile kwaba into eyenzeka full time. Into esizoyenza nje until i-channel ikwazi ukuthi imele, maseyimile i-right, so bese sikwazi ukuthi ngisho ngathi umuntu kuphi nje mawuthi udaba lwakhe siyaluzwa, siyasibona isidingo, siyamhambela. Akuzi ukuba yinto ezokwenzeka until, uyabo, into nje esikhashana. So lo mfo uthi ungaseNewcastle, uthi-ke uthi wakhula ewumuntu okholwayo, uyabo, noma ikuphi nje la kahle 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 makufike amatende uthi bewahambela kakhulu ngakubo. Engakhethi ukuthi leli kuthiwa elani lelelani, but nje once ezwa kuthiwa Jesu nje noma uNkulunkulu uyangena, bese kuba ukuthi-ke ngama-Sunday uyela kuleli sonto lakhe akhonza kulo, ngoba uthi i-Sunday ibingamphuthi, ngoba even nasemsebenzini-ke uthi ngenhlanhla kade esebenza no-Monday to Friday, engena ekuseni, angazi noma u-7 ephuma u-4, kodwa nje ngey'khathi lezo ezi-right nje zokuthi umuntu angakwazi ukuthi uma ebuya ntambama ezenzela kwenza njengokuya ematendeni, ngoba uthi ubeya-ke ematendeni kwagcine kufike leli elafika. Malifika leli tende uthi mhlambe kwaphela o-3-4 days lingakubo engayi, bese eya ngoluka-5 or luka-4 angazi. Into eyenzeka-ke mayifika lapha uthi bathi bacela abantu abasha abafikayo, besukume bebingelele ukuthi basukuma baba yi-3, kwabuyena nabanye osisi abayi-2. Babingelela-ke nabo besho, angithi kuye kuthiwa siyamthanda uJesu, izinto ey'kanjalo nje lezo umuntu ayisho uma ebingelela. Bese bezohlala phansi, bathi masehleli phansi lapha kwezomunye khona labantu-ke angazi noma bathola ukuthi bagqoke ezimnyama, mhlawumbe o-black and white laba abasizayo mawufika bethi hlala ngapha, mawufika hlala ngapha. Labo bantu laba angazi noma kuthiwa ama-usher noma ama-ushers, labantu nje laba babaseduze kakhulu nomfundisi. Uthi-ke kwakungabantu besilisa abayi-3 nosisi abayi-2. Kulabantu besilisa abayi-3, oyi-1 wase-South Africa, abayi-2 abaseMalawi, bese kuzothi nosisi laba abayi-2 abaseMalawi, umfundisi nonkosikazi wakhe abaseMalawi. Uthi-ke wathi esehleli lapha kwafika oyi-1 wase-South Africa, wambingelela-ke wayesesho ukuthi umfundisi uthi umzwile ekhuluma lapho ukuthi hhayi
ngathi impela uvuthiwe la kwezenkolo or kwey'kamoya into ekanjalo. Ucela ukuthi uma kuphuma inkonzo ngoba bangena ngo-6 bephuma u-8, ucela ukuthi uma bephuma ngo-8 esale ekhulume naye. Nangempela-ke lo bafo uthi wasala makuphuma inkonzo wakhuluma naye umfundisi wathi hhayi umzwile, umbona njengendoda mhlawumbe abangakwazi ukuthi ngoba bese laphaya bebambisane ibasize, okusho ukuthi izojoyina laba engithe bawu-5 yona esizoba oka-6, kusho ukuthi ama-male asezoba u-4 ama-female abe u-2. Ayi uthi angabi nankinga ngoba vele uyabona ukuthi emsebenzini uyingenela ngalesikhathi ephume ngalesikhathi, vele uzokwazi ukukhava laphaya and uphuma early elale bese ekwazi ukuvuka ngakusasa elungisela ukuya emsebenzini. Bese bamtshela ukuthi ngoba kungena u-6 bona bafika u5:30 bebe belungisa laphana, uyabona ama-keyboards ney'pika nani nani, lezo zinto lezo nokulungisa nje ukuhlela kahle ama-seat yonke leyo nto. Angabi nankinga ubafo ngakusasa ngempela efike ngo5:30 belungise. Bathe vele u-30 minutes ke mkhulu ukwenza lezo zinto and sebebaningi manje bawu-6. Mase beqedile before ngoba uthi ukucula babeqala ngo5 to 6 sebaqala-ke bacula ukuze abantu bezozwa ukuthi okay inkonzo isiyaqala-ke manje. Uthi mabeqeda engakashayi lo 5 to 6 omunye umfo kulaba baseMalawi emzele nefoni embonisa-ke izinto iy'ndawo asebey'hambile, umbonisa iy'manga okuthiwa zenziwa lo mfundisi angithi buke hhayi naye esho ukuthi le ndoda iyasebenza ngempela. Maye esabuka kanjalo bese efikelwa umqondo noma umcabango unomngani wakhe onenkinga. Lo mngani akukabi unkosikazi ngoba bakashadi but umlobolile and isikhathi esiningi bahlala ndawonye kubo kalo mngani, umngani nomuntu wakhe. Usebe nama-miscarriage ayi-2, so wacabanga yena ukuthi mhlawumbe le ndoda ingaba i-solution kumngani. No sorry, kwakhonzwa kodwa usenalokho nje emqondweni ukuthi hayi kumele le ndoda lena ngiyibone noma kanjani. Kwakhonzwa kwaqedwa ngakusasa mayebuya emsebenzini aphuthume kumngani wakhe emtshela ukuthi yazi kunento kanje wemngani. Umngani-ke akasiye umuntu wenkonzo, umuntu wenkonzo unkosikazi wakhe or intombi noma ingoduso into ekanjalo. Umngani etshele lo muntu wakhe ukuthi uthi lo kunomfundisi kanje ngaya yini beyothandazelwa laphana. Athi lona hhayi akunankinga vele umuntu wesifazane umuntu oyihambela inkonzo, kodwa-ke kwenye naye ngoba naye lo uyaya laphaya kodwa vele unenkonzo yakhe. Bese ebathatha ngempela behambe beye lapha. Uma befika lapha ngoba vele usefike wachaza uma befika ukuthi kunento ekanje umfundisi athi uzobakhulekela ngoba vele angithi usuku nosuku kuthiwa abeze abanenkinga. Nangempela-ke mase kwesikhathi-ke sokukhulekelwa bebakhulekele, uma beqeda ukubakhulekela nje kube right-ke bebuye beyohlala phansi vele sebane-belief yokuthi izinto sezizolunga. Behlale phansi kukhonze kuqede kugodukwe. Ngakusasa umngane engabuyi vele umngane ubeyela ukuyokhulekelwa ngithi lo wesifazane ebuya. Lo wesifazane lo ebuya ngendlela yokuthi wagcina ne-Sunday nama-Sunday akasayi kuleya nkonzo leya ngoba uthi itende lahlala 2 months. Ngama-Sunday akasayi enkonzweni yakhe useza kule, uyabo. Bese kuhamba isikhathi lo okuyena obizela lo wesifazane nomngane ebese ethi kunento angayitholi kahle kulo muntu kamngani wakhe, kwangathi sekukhona la enza khona u-wrong. Nomunye walaba 4 laba baseMalawi ukhuluma naye lo wesifazane uyambuza ukuthi kuqhubekani kuwe nosibani bani. Lo wesifazane evele emehle nje emsuse phansi emsuse phezulu yombeka phansi ey'nyaweni, yabo emtshela ukuthi hhayi lana angithi uzele ukuthi wena qhubeka nokuzela unganaki ukuthi mina-ke ngenzani, kodwa lokho okushoyo akukho, yabo. Hhayi kuthi kusenjalo bese eba idlala lapha ebemncane kubo kwale ndoda yakhe usebamningi kubo kanti isikhathi esiningi ubeba ngala kubo kwendoda. Le ndoda nayo bese izo-complain-a kulo yazi ukuthi yazi phela since wasisa lapha lo muntu wami useshintshile. Ukushintsha kwakhe kangangokuthi even nasekhaya akasezi usehlala kubo
full time. Useza uma ngimbizile nakhona kwesinye isikhathi kuba nama-excuses ethi lona ayi angazi ngabe kwenzekani, nangakuveza ukuthi khona akubonayo ngithi ngoba ekhonza khona. Khona akubonayo okwenzekayo lapha, ngoba ekhonza nabo uyabona ukuthi sebanobungani obuthe ukwedlulela phela manje nalo omunye walabantu abasebenza nabo lapha. Hhayi, useyazi-ke vele akamtsheli umngani wakhe, kuhambe umngani egcine ekuthole lokho. Ngathi ekhulume nalo wesifazane ephike. Ekuphikeni kwakhe kwagcina elokhu ephika ngangokuthi kuze kushaye isikhathi sokuthi-ke itende lizothutha. Malithutha kuthiwa lo wesifazane wahamba nabo ngoba le ndoda ithi umfundisi wakhona wahamba ngemoto yakhe encane ye-Mercedes, bese kuthi laba abanye laba ngiyangibasho ukuthi angazi noma kuthiwa ama-ushers into ekanjalo ey'nkonzweni, niyazi ukuthi babizwa ngani? Laba nje abasondela kumfundisi kakhulu. Bahamba nge-Hyundai, angazi kuthiwa i-H1, lezo y'moto lezi zakwa-Hyundai, ngicabanga ukuthi ngibiza kahle uma ngithi H1. Bahamba ngayo, nalona wahamba nayo nabo labo. Uma esho uthi kwathiwa baya e-North West, uma beya e-North West yena vele wasala njengomuntu okade engajoyinile ukuthi usehamba nabo, uqhubekela nempilo yakhe vele le kade evele eyiphila. Bathe mase behambile umngani wabuya kulo vele uzwana akusekho kahle hle ngoba ubemsolela ukuthi ushintshe umuntu wakhe. Bathe mase behambile umngani wazolwisa lo mngani-ke manje ukuthi ndoda udayise kanjani ngomuntu wami, ndoda sibe singabangani. Lo echaza isitori ukuthi no, ayikho into engiyenzile mfowethu ngoba even nalaba ekhona angazi. Bese mtshela ukuthi naye uke wayisola lento, wakhuluma nalo wesifazane kwawukuthi ayi abezwani, wagcina emyekile. Ekumyekeni kwakhe kusho ukuthi yaqhubeka lento ngoba naye wagcina eseyitholile esesola lo, kodwa lo wangafuni ukuthi akufakaze still ukuthi cha ngiyazi ngoba ebona ukuthi uzobe useyabaqhatha, uyabo, ey'tshela ukuthi mhlawumbe lizohamba nje itende esale, kanti ekuhambeni kwetende uzovele ehambe nabo futhi e-North West. Uma befika e-North West akazi nokuthi bayephi and akukho nje okutheni vele akade ekuhlanganise nabo okungako ukuthi sengaze kumenze ukuthi ayihluphe kangako ngoba bekuyinkonzo nje efikayo izohamba futhi. Bahamba, nansi-ke inkinga ngoba sebehambile, lo uthi sebamlwisa manje. Abalaphaya kubo obhuti balo mngani wakhe, naye umngani wakhe uqobo sebamlwisa bathi bafuna ekhiphe lo muntu ngoba yena udayise ngonkosikazi kabhuti wakhe ebantwini bokuhamba. Ithi-ke le ndoda iyazama labo bhuti-ke balo mngani wakhe ukubabekela isitori, hhayi asizwakali, abasizwa nje okwangempela ngoba bathi kumele igcine imkhiphile ukuthi ukuphi, yamdayisaphi ngamalini, yonke leyo nto le ndoda ayiyazi. So yagcina yayibona ukuthi hhayi kwangathi ukuphepha akusekho ngoba uthi ngisho sekuthiwa uhlangana nabantu nje, abantu abay'dakelwe abanjani, ngelinye ilanga ukuthi wahlangana nabayi-3. Bathe nansi le ndoda, sibaqedile abafazi babantu ibadayisa, athi omunye ibadayisa kanjani yabo kuhlekwa. Bese esho-ke lothi, hawu lona wadayisa umfazi kasibanibani, wamdayiselwa abantu bangaphandle, yabo into ekanjalo. Hhayi, ithi le ndoda yama yacabanga ukuthi ilwe noma ibachazele, yabo uyabona ukuthi izobe ibangela nje angazi ngizothini, ibangela nje ukulwa okungenasidingo ngoba vele ukulwa lokhu akunasidingo, uyabo. Ayikho into angathi u-explain-a kula bantu badakiwe banjani, hhayi kwahlekwa kanjeyana, uthi kodwa iyamgulisa-ke naleyo ngoba akazi bangaki abantu abamcabanga ngale ndlela le angasiyo, yabo. Kwagcina kumphoqa ukuthi ebaleke, eshiye umsebenzi, eshiye umndeni wakhe eyobhaca lapho athi ubhace khona njengamanje. So uthi uyafisa nje kwangathi la bantu bengayiqonda lento ukuthi akusikho ukuthi bamdayisa, into eyenzeka yileyo ngoba kwabanye nje ngempela abangazi bazi ukuthi nje wamdayisa nokuyinto engekho, yabo. Naye futhi uyafisa ukuthi even naye lo sisi lo la aya khona uma kungaba ukuthi-ke uyayibona ividiyo, uyasizwa isimo sakhe ukuthi asale sabanjani, bekwazi ukuthi ezama ukuthi naye echaze noma kuthiwa-ke akasabuyi kumuntu wakhe kodwa emchazele ukuthi no, into eyenzeka kwaba kanje, yabo, ngoba abamkholwa, akekho umuntu omkholwayo. Bonke bathi hhayi wena wamdayisa lo muntu,
wena nalo kushuthi niyazana vele nase nisebenza ndawonye, so wabona ukuthi ubetray umngani wakho ngoba usuthola umngani omusha, nokuyinto athi ayikho leyo. Ilolo nje udaba lwakhe-ke lo mfo. Ubhacile ubhacile la abhace khona, cishe ngasho okuningi la nje abhace khona. Uthi-ke manje impilo yakhe imile ngoba vele indawonye nje lapho and akasakwazi nokubona umndeni wakhe, ngoba waze waphoqeleka ukuthi eshintshe nenamba, the way kwase kwenzeka ngakhona ngoba wayesesatshiswa nakuyo leya namba leya, esesatshiswa futhi ngey'namba athi mayebuyela back zingaphendulwa. Wagcina wabona ukuthi ayikho lento ngoba kwakufike kube yimeseji nje leyo ayitholayo, base ebuyela back ingabe isa-answer futhi ifoni, uyabo. So uthi kuleso simo-ke lo mfo lo walapha kwaZondi, angisazi noma uZondi noma uZondo, into ekanjalo nje, uyafisa ngathi le simo besingalunga noma umngani wakhe ku-understand okwenzeka. Nabafowabo futhi ebachazele nabo futhi ukuthi kwenzakalani, ngoba yena uthi ngisho engachaza abamuzwa kodwa naye umngani still akamuzwa. So kodwa uyacela nje kakhulu nakuye lo sisi ukuthi ezama ukuthi ebuye, noma-ke engasabuyelanga lo muntu, ebuyelwe nje ukuthi ezoklina igama lakhe kuphela nje, ngoba uthi lokho kumkhathaza kakhulu. Asibonge-ke babukeli emakhaya, this is me uHatcash la kwi-B2H TV. Sithi-ke nansi indaba ngoba ngisho ukuthi akuyona kodwa ishow le ezoba khona until, yabo, eyesikhashana nje, uyabo, but mhlambe sisazoba nawo futhi namanye ama-episode asazolandela. Sibonge nibe right emakhaya. Don't forget to subscribe, comment, like and share.